Ngibingelele, ngithembe ukuthi sena-subscribe-a. Namuhla sizophendula umbuzo-ke obuziwe. Umbuzo uthi, yini ukuhlinzela umuntu ezibini? Uma ngithi nje, hheyi, ungihlinzela ezibini, ngabe-ke sengiqonde ukuthini? Kubalulekile-ke ukuthi-ke sikwazi nalokho ngoba iyona ndlela nje vele kwakudala okwakukhulunywa ngayo, namanje nje futhi, nasey'koleni kuyabuzwa. Ukuhlinzela umuntu ezibini ukumenzela phansi, ngenye indlela ukumhlambalaza, ungcolise igama lakhe. Uma ngithi nje eyi, ungihlinzela ezibini, uyamhlambalaza, ungcolisa igama lakhe. Wenza-ke abantu bemazi noma bembheka, ngisho nabantu abamaziyo bembheke njengomuntu omubi, ongcolile. Kahle kahle usuke umcekela phansi lowo muntu. Bese umbuzo obalulekile uthi-ke sisusela kuphi lesi sisho, wangihlinzela, ungihlinzela ezibini, sisuselwaphi? Uma nje ngithi wangihlinzela ezibini okwengcuba, lesi sisho-ke sisuselwa-ke lapha kwingcuba, inkomo ezifele. Ngoba siyazi ukuthi vele inkomo esuke isiy'fele isuke ingasenamsebenzi walutho, ngoba ngisho emakhaya ivele ingadliwa. Phela endulo kwakukholakala ukuthi-ke noma kwakukhonjwa ngophakathi, ngakho-ke wawungalokothi nje inyama ingcuba uyidle. Kepha-ke kwakwenzeka ukuthi hlampe umnumzane-ke usithandile isikhumba senkomo yakhe le esanda kuyifela, bese ecela iy'nsizwa ukuba-ke zimhlinzele isikhumba leso, ebese-ke belahla ingcuba. Njengoba inyama yengcuba-ke yayingadliwa, kodwa abafana babehlinza nje benganaki ngoba babengenandaba naleyo naleyo nyama leyo ukuthi iwela phansi ezibini iyangcola noma ibanjani, babengenandaba. Bona nje babey'funela isikhumba ebese-ke iyalahlwa. Ngamanye amazwi-ke ingcuba yinto nje ehlinzelwa noma ikuphi, ungayihlinzela phansi ezibini ingcole, kungabi indaba zalutho ngoba vele ayinamsebenzi. Yilapho-ke esisuselwa khona lesi sisho lesi. Uma ngithi nje ungihlinzela ezibini, ukuhlinzela umuntu ezibini, sisuselwa lapho-ke. Besicela ukuthi uma unombuzo ubuze kwi-comment, sobe sesikwenzela eyakho ividiyo, sichaze noma-ke siphendule lokhu wena ozobe ukubuzile. Kanti uyakwazi-ke ukusi-inbox-a ku-TikTok ucele inombolo ka-WhatsApp. Nisale kahle.